Sona ke guys safundisa ukuthi igama lomuntu is a more. Hey, awuliphathi budlapha because it is busy. It is expensive. Hey, ayibo guys ngithi khona enye indoda eyilapha ngasekhaya. Yazi yasiphilisa kabuhlungu indoda. Yazi yasiphilisa bhojozi indoda singosmuki pho ophonki pie. Yasibritisa through the wound indoda. Mina ngikhuluma ngendoda guys okwakuthiwa mhlambe njengamanje isebar. Uthi umphakathi uyafika guys ayisekho inyamalele njengotala guys abona nangokhwasha. Kade ikhona kodwa ibonakalanga ihamba indoda. And lento yenzakala kabuhlungu guys yenzakala ngesikhathi sika Thomas. Le ndoda guys eyijola ugqoka ama overall. Sona ke phela sizingane yabo. Hayi guys, le ndoda guys yayilebhaya. Ilebhaya wethu umncane umdala yonke insipho yayiwasha yayirape. Ibulala guys, ibulala. Isatshwa indoda endaweni. And uyawazi kumphakathi once one fear umphakathi. Once umphakathi one fear especially yeingane zawo ukuthi umphakathi ubanjani. Akudingile ukuthi ngize ngichase. Hayibo guys, kuphileka kabuhlungu ezweni. I remember one time samiswa kwathiwa angenisa ukuhlala phansi kancane ningayi esikoleni cause nje kwakade nje kwenzakala igameko nje imanga izumbulu zezigaxa zamadombolo ngalelo viki lelo kwathiwa nje angenisa ukuhlala kancane ningayi esikoleni. Sisaba. And one time guys sahlangana naye and he was like mina now sweet. And we're like, this guy is wearing a overall. We ran guys. Ngendle sasesaba ngayo nje sasinefiye yayo yonke into guys. Ayike guys ke umphakathi guys uyikhathaze le ndaba guys. Umphakathi ubiza amaphoyisa. Ohlezi ukwabiza nkosama amaphoyisa umphakathi. Ayike one day ubiza amaphoyisa guys umphakathi. Amaphoyisa guys efike nezinja. Izinja lezi zika Sarafina, you know those dogs, those fluffy things. Ayi ufike ke nezinja zika Sarafina guys. Ngixoxela ukuthi umlisa mumbe. Umlisa guys wahlala phansi, wahleka. Elindi izinja izagijima nkosi yami izinja. Zagijima izinja. Kwathi uma seyiseduze naye wasukuma wabaleka. Ngangiqala ukubona indoda ebalekisa kwenyamazane mina. Ngangiqala ukubona indoda ehamba ebaleke ngathi ayina nyongo. Hayi yaqamba indoda. Ihleka guys, uyazi ukuthi ebaleka ehleka guys ubona ukuthi nje it's a joke kuyena lento eyenzakalayo. Hayibo guys ebaleke ephinde ehlale phansi ayilindi izinja. Aphini ithi mase yiseduze guys asukuma baleke bafethu guys lokho kwenzakala lonto kwenzakala lonto njalo sisekusabeni at the same time siyasaba guys. Hey